أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngithanda ukunibingelela nonke ma-Afrika amahle, if not umhlaba wonke jikelele, ngokubingelela okujwayelekile okunokuthula. Ngithi kini nonke ukuthula makube kini, nomusa nezibusiso zika-Allah umdali wethu zibe nani nonke. Bafowethu, konakele ezweni. Akekho umuntu ongaboni ukuthi konakele ezweni. Kodwa-ke sizolokhu sizamile ukubabonisa abafowethu laba abenza okuphambene nemvelo, noma okuphambene nempilo, noma okuphambene nomthetho. Sizolokhu nje sizamile. Mina ngiyikhulumeli mina kudala nginitshela ukuthi mina engikukhulumayo ngikuthatha kwi-Quran okuyinkulumo kaMdali, ngikuthathe eBhayibhelini okuyinkulumo yababhali laba ababhala iBhayibheli, bese ngikuthatha emlandweni okuyinkulumo yosolwazi abenza ucwaningo ngokomlando. Akukho engikukhulumayo okuphuma kowami umlomo direct. Lalelani-ke nilalelisise ma-Afrika amahle. Ngivule la Suratul Hujurat, surah number 49 of the Holy Quran, verse 13. Surah number 49, verse 13. Allah Ta'ala says, Ya ayyuhan nas. U-Allah la ukhuluma nabantu. Uthi nina abantu. U-Allah ukhuluma nabantu. Wonke umuntu la, u-Allah ukhuluma nawe. Ulalelisise ukuthi u-Allah uthini. Inna khalaqnakum. U-Allah uthi ngempela sinidalile. Yezu Allah uyakutshela ukuthi udalo uye. Umdali wakho ukhuluma nawe. Uyakutshela ukuthi udalo uye. Min dhakarin wa untha. Naba abesilisa nabesifazane. Subhanallah. Waja'alnakum shu'uba. Sanenza naba abantu. Anzange nibe yilwane. Sanenza naba abantu. Subhanallah. Wa qabaila. Sanenza naba izizwe. Tribes and nations. Subhanallah. Sanenza naba izizwe nezizwana. Tribes and nations. Subhanallah. Konke lokhu umdali uthi endala niba abesilisa nabesifazane, wanenza naba abantu. Anzange nibe yilwane. Wasenihlukanisa ngokobuzwe, nangokwelimi, nangokwembala yenu, nangokwezinkulumo zenu, nangokuhlala indawo zenu zokuhlala emhlabeni wakhe. Ulalelisise emhlabeni wakhe. Akekho umuntu onomhlaba la emhlabeni. Konke lokhu umdali uthi ngangikwenzelani? Lita'arafu, ukuze nazane. Subhanallah. Lalelani bafowethu, ukuze nazane. Umdali uthi sihlukene nje, asifani nje, asiphume endaweni eyodwa nje, hayi ngoba kufanele sinyefulane, sizondane, sibulalane, sixoshane, sicwasane ngokobuzwe, sicwasane ngokombala, sicwasane ngokokuzalana. Kodwa umdali uthini? Lita'arafu, ukuze nazane. Manje lento eniyenzayo bafowethu niyithathaphi? Ubuhlongandlebe, ukungalaleli noma ukungafundiseki? Lento eniyenzayo umdali uthi akayifuni lento eniyenzayo. Wasihlukanisa ngokwamazwe, ngokobuzwe, ngokwezinkulumo zethu, ngokwemibala, ukuze
sazane. Uyaqhubeka umdali, inna akramakum inda Allahi, subhanallah. U-Allah uthini? Allahu akbar. Uthi ngempela umuntu onesithunzi, umuntu ohloniphekile kubo bonke abantu noma phakathi kwenu, subhanallah. Uthini Allah? Atqakum, yiloyo muntu loyo olunge kakhulu, owesaba umdali wakhe, ozinikelayo, ozithobayo, ozehlisayo. Ingabe wena-ke owenza yonke lento le ephuma endleleni oyiyenzayo ezweni, abantu bebuka egameni lokuthi wena uyalungisa, ingabe lokho kuwuthando yini? Ingabe lokho kuzehlisa yini? Ingabe lokho kuyinhlonipho yini? Ingabe wena uyamsaba yini umdali wakho? Uma ngabe wena uzenzela umathanda athi yena ungakwenzi ukuthi wena bese uyaqhubeka ukwenze, subhanallah. Then Allah uyaqhubeka uthi inna Allaha alimun khabir, subhanallah. U-Allah ngempela ungumvelinqangi, uyakwazi konke esikwenzayo, akukho kumphicayo. Asisho ukuthi abantu bokufika abagangi eSouth Africa, kodwa akuganga abantu bokufika kuphela. Nama-South Africans abolile ayaganga nawo, kodwa wona waxoshwa. Asisho ukuthi awaganga, kodwa umdali uthi umehluko kini nina abantu enginidalile yilabo ababonisa ini? Ukuzethemba, ngokuthi bakhonze mina ngedwa, bazehlise, bazinikele, besabe mina ngedwa mdali wabo, bangayenzi into embi engithe bangayenze, noma ngabe emehlweni abo bayibona inhle kangakanani. Ngicabanga ukuthi-ke le video le uma ngabe ifika kuwo wonke ama-Afrika, imiqondo namehlo kuzovuleka, nilibone iqiniso njengoba linjalo luyeza liyenyelela. Ubungozi lento le ezayo enyelelayo ayijahile, iza kancane, kodwa ekugcineni sizozisola thina ama-South Africans ngalento eyenzakalayo ezweni lethu. Labantu abenza lento basifaka enkingeni abangeke bakhona ukuyimela nabo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.